Sanibonani, ngiyanibingelela nonke bakithi. Ake ngikhulume ngalento ngokukhulu nje ukusheshsha, isikhathi saka TikTok isifishane 3 minutes. So ake ngikhulume ngalento. Kukhona isisho sesintu esithi ukusiza umuntu ukuyibekela. Lokho sakhula sikufundiswa sikutshelwa abantu abadala. Kodwa ke impilo mina ike yangifundisa okuhlukile empilweni. Ngikwenzile lokho ngilandela lesisho sokuthi uma usiza umuntu uyayibekela. Imbibizane engihlangane nayo ngithole ukuthi esikhundleni sokuthi ngiyibekele ubuhle ukuthi lo muntu yoba usizo kumina ngelinye ilanga, kungijikelile empilweni ngathola ukuthi labantu okubone ngibasizile ibona sebephenduke baba izitha. Umuntu umuyitshela ukuthi umsiza ngoba uthi yoba usizo kuwena udlala ngesikhathi. 1, uzakhela isitha. Number 2, uzakhela icompetitor ngoba uzomondla umkhuliswe umsize ngamandla akho. Umsize ngemali yeingane zakho. Uzathi jika lo muntu abe compete nawe ngamandla akho nangebusiness lakho lenzayo. Uma uyinyanga nje nawe uzofuna uba inyanga njengawe abesethi yena uyinyanga edlula wena. Uma ngabe usoma business udayisa uzofuna ukudayisa futhi ufuna ukudayisa iproduct efana neyakho afuna ukudlula. Okugcina ngoba ubumsupportile umfake endlini yakho umkhulisa neingane zakho. Okugcina uzojikalwe neingane zakho acindezele izingane zakho afuna izingane zakho zingaphumeleli zingayi phambili. Ngikubuke kaningi mina ngisho emzini wakho uma umhlalise kahle umenza ifamily member uyena okuhleba unkosikazi aqhathe nonkosikazi anixova nixabanisa athuthi indaba ngala ayilethe ngala athuthi indaba ngala ayilethe ngala. So ngiadvise abantu ke khona igama enga isisho isuthi kuyisisho nje saseshow baba athi baba ungayiciji inkunzi ngoba inkunzi uyicitsha nje iyokhula ihlabe wena. Wayesho yena ukuthi uma ukhulisa ingane ungayikhulisa ingane uyicije ngempi nangokuthi ibe nolaka nangokuthi izonda abantu ngoba iyokhula ijikele wena. Ngisibukile ke mina lesisho ukuthi hayibo inkunzi uyicije umuntu umkhulisa athi esuka mesefuna ukuprove umkunzi bakhe lolu uphondo kade ulicija afuna ukulitesta kuwena. Eyiningi nje inkunzi la zithi ziyinkunzi nje ngaphezulu kwami umuntu ufuna ukukhuphuka ngawe. So ngiyaniyala na enisakhula ukuthi mawufuna ukwakha umndeni onokuthula onepeace onempumelelo hlala nezingane zakho wondla umndeni wakho mugana uganwe makhosikazi lawa amaningi ukuze ukhulise izingane kwezakho ezalo wena ezokhula yenayekelana. Musu ukuthatha umuntu wangaphandle umfake kwakho uzokuxovela umndeni. Ngiyabonga ke December uNkulunkulu anibusise nibe nonyaka omuhle.